Uyazi ngangiy'tshela ukuthi by now lo mfo the way alwa ngakhona, the way enza ngakhona, ngangiy'tshela ukuthi ama-Red Nation ayobe semenzele something cause ubeyisebenzela lo mfo. Eyithola i-U_I_F, Provident Fund, esebenza ama-hours athize, kunama-benefit, i-leave, ama-sick days, nani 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 nani. Kune-potential ye-promotion and futhi impilo ibingaba right, kodwa ngoba wajoyina iqembu leli ayelikhulumele. Ku-right-ke lokho ukuthi abakhulumele, kodwa-ke laba-ke abakhulumelayo nabamgqugquzelayo ukuthi hhayi qhawe, qhubeka, qhawe ungabayeki, batshele qhawe, sikhathele, yebo qinisile. Ingani pho bangamenzeli izinto nje usuke bemfukuzisa bemfaka ngekhanda ey'ntweni? Uma bake bamkhokhela before, sebeyekelile ukumkhokhela manje. Angithi ukukhuluma ngegama ledlamlenze kumbekela izinga kulona. I-akhawunti yakhe over 230,000 ama-followers abamthandela lokho. I-live ne-live lapho angena khona usuke eyoxoxa uKhuzani, akhulume kahle ngobani? ngo-S_K. Pho-ke yingani laba bantu laba abahlala naye ko-live bedlala ngabe bemkhohlisa bethi uyinsizwa bengamenzeli into ethize cause bayamncoma phela, bathi u-right. If e-right-ke menzeleni something cause the way aphila ngakhona ngathi uvalelwe endaweni ethize njengesigqila, engathi uyasetshenziswa uma eseyifezile lento okumele ayifeze ebese beyakhohlwa wona. Akakhombisi ukuthi unempilo e-right, akukhombisi ukuthi lo muntu ujabule, akukhombisi ukuthi inhlalakahle ikhona, kodwa ngenxa yokuthi wayibamba lento, waqhubeka nayo, wayikhethela ukuba yiphara kuzona zonke izinto ey'khona eyayingaba yizo. Wayengafuni umsebenzi, bayamazi abantu, bangamqasha, bangamtholela, uyakwazi ukukhuluma, unomqondo and into ayikhulumayo ine-sense uma uyilalela. Nedi nje uma ekuzondile bese ubezonda uKhuzani, hhayi-ke khohlwa-ke lapho uzokhuluma-ke uThubi. So manje-ke le nsizwa ngoba yakhe yonke ilegasi yayo, yonke iphrofayili yakhe uyakhe ngokuthi if ekhuluma ngomaskandi, uma kufika kuKhuzani kufike kuthi short left, engakhulumi okuhle ngedlamlenze. So yena impilo yakhe yonke uyikale ngokuthi uzogxeka uKhuzani. Ngokuhamba kwesikhathi uma ethi ubheka emuva, ubheka lapho abuya khona, abheke iqhaza yena athi ulidlalile kumaskandi, njengoba ethi kuneqhaza elikhulu alidlalile, njengoba yena ethi abantu bafake kuye lezi zinto zoku-stream-a nani nani. Kushuthi abantu nabo bebeziy'thutha bebengazi ukuthi kuya-stream, bebengawazi u-Spotify. Ngashuthi beningongqimuke bafowethu, angisho kodwa lutho ngalokho. Maybe okunye beningeke-understand kodwa ukuthi u-Spotify beningawazi ukuthi kuya-stream-nywa, anikwazi u-YouTube anazi ukuthi kunama-charts, kuya-trend-a amaculo, beningakwazi lokho. Kanti wayenzani uKhuzani ngo-2020 efaka ama-post ngesikhathi ijele lidla amagalane? Ngisho ukuthi nikuthole ngayo especially ama-Red Nation beningakwazi lokho? Hhayi bafowethu niyangiphoxa, ngitshelwe uyena, nifunda iy'kole, nakade befunda emavasithi, emakholeji, befunda kuma-technical akade befunda khona, kade bengayazi yonke nje leyo nto leyo. Kade belinde ukutshelwa uyena ukuthi hhayi bafowethu asi-stream-eni kanje kanje ngoba sekune-Paris kanje. I-Paris ayayingenela kubantu, abantu bayayidlala indlela abayidlala ngayo negusha kanjalo, bayayidlalela abantu ngendlela abadlala ngayo. Yebo bamlungisela, siyabongana, kodwa yayingenela abantu. Yena into angayenza ukuthi azincome kuyo, wakwazi ukuthola abantu abazomzondisa uKhuzani, wakwazi ukuthi athole iqeqebana ebelingazi uKhuzani ukuthi lizomdakela kanjani, lase lifike limdakela kahle-ke ngosizo lwakhe. Awukwazi ukuthi wena every time uma ukhuluma ngomuntu thizeni, always u-downplay-a ama-achievement wakhe, u-downplay-a yonke into ayenzile. Yonke into ayenzile wena nje uyifaka ngaphansi kakhaphethe.
uthi iyabheda bekuyinonsence leyo nto leyo. Wena ungajabula ufile kanjani uma ngakhona umuntu omthandayo njengamanje kuthiwa into ayenzayo inonsence, kuthiwa uyapika, bengeke abe lapha abakhona if bengekho amantombazane, ungafila kanjani? Uthini ngaye ngethalente lakhe lokubona ukuthi le ntombazane uma ngayicela, lo sisi uma ngamcela angangena kahle engomeni yami? Uthini ngalokho? Uthini abantu abaqashile bakhokhela i-studio time, i-sound, mayethi u-producer athi hhayi awufake kanje, khona iy'nsimbi engingazizwa kahle, bebonisane. Ubona ukuthi konke lokhu akukhanti, sekungafila kanjani? Kubalandeli bakhe lowo muntu sengafila kanjani uma kuthiwa hhayi wena wasizwa umbuzeni? Uyabona leyo nto engeke ngiyifile kahle. Pho wazi kanjani wena ukuthi uhambe uyokhomba laphayana ukuthi uKhuzani yonke into athi uyayenza uyabheka. Laphana usuzwa wayezibhukabhuka laphana, akwazi ukuthi wenzani, akwazi ukuthi wenzani. Angithi khona bayakushaya laphana lapho ubuye uhlale khona, hha noma uphuza utshwala bokungqubuza asazi because lapho utshwala phela kuyangqubuzwana akudlalwa. Akusikho lapho ko-TikTok bezokhupha okunye khona bese bayakuyeka. Uyazi wawuphromisa, yabona ngesikhathi uzwa wawuphromisa, khona into ethize wawuyiphethe okubonakala ukuthi if ingapholisheka izoba phambili kakhulu. Hha, kwabonakala ukuthi ayikho lento. Yebo bakuthenga-ke impela, baningi abalandeli abakuthandayo ngoba wenza ngendlela abayifunayo. Bayamjikela noMgibe mhla ethi yena akasaboni kahle ubani uyabheda ukwenza kanje kanje, bayamjikela on the spot. Wena uma ucabanga ngeke bekujikele abantu ngelinye ilanga if ungakhuluma ngenye indlela abangahambisani nayo. Ubone ukuthi bayokuthatha ngendlela abakuthatha ngayo, phela basakuthanda ngoba usakhuluma lento abayifunayo. It's not like maybe ukhuluma into ethize eyiqiniso, usakhuluma into abayifunayo nabayithandayo. So nje asazi nje ukuthi from now going forward kahle kahle i-profile yakhe iyoba kanjani. Nabantu abakushayela indishi, nabantu abazokudonethela abekho, kodwa hlala bekuncoma, uyinkunzi imvelazo, uyinkunzi imvelazo. Phela umajeji u-live wakho unokungena abantu abama-1,500. Labo bantu labo babakudonethela ama-50 bonke, imali enhle kabi leyo if bekuthanda wena. If into oyenzayo uyifila kahle ukuthi cha kunezinto oyivezayo emculweni ebey'ngaziwa ezi-positive beside ukuthi-ke udlala u-attack-a uKhuzani, ukuthi wena ukhuluma izinto ezi-positive. Maybe khona abaculi abathize owathinta igama labo wanyakazela. Yingani pho bengakudonetheli imali efanele? Yingani ukuthi bedonethe ungakakhulumi wena ungakasho lutho? Yingani bengacabanga ukuthi hhayi le ndoda siyayibona iqhaza layo ukuthi ilibambe kahle? Phela naye uMthando S_K ungamncoma kahle ngaphandle kokuthi uze ufake amagama abantu. Ukhulume nje umbeke kahle kamnandi, ama-trending, ama-charts, yonke into. Into enhle kabi leyo. Akekho umuntu omgcobayo lapho ngokuthi uze umphamise u-S_K. Uza kanjani wena uma uphakamisela omphakamisayo ebese-ke ufuna ukuthi kunyathele komunye umuntu? Yiyo-ke into enyanyisayo wena, yiyo nje into ecasulayo. Kodwa-ke asazi ukuthi kuyofikaphi nokuthi kuyogcinelaphi, kodwa iyona ndlela nawe ofuna ukukhuluma ngayo, ofuna waziwe ngayo, ufuna ukuthi wena u-identify-e ngayo ezweni ukuthi wena uyi-hater kaKhuzani. Kodwa ayikho into ekuhlanganisa noKhuzani, awuculi, awuyilutho, awusewu-manager, uhlala endlini nje, uyavalelwa, kune-Wi-Fi nokudla lapho, uphuma uyoshawa umoya nje njengoLamthulu uphinde ubuyiswe ntambama. Yiyo nje impilo yakho leyo. Potential engaka madoda, hhayi bayaphoxa abanye abantu. Anyway, akunandaba, ividiyo sizoyibamba la. Ngiyabonga ithuba nisakazi.